Okay, ku-video yami enye ngike ngakhuluma about abazali bethu. Ngabazali bethu besifundisa imisebenzi while sisakhula, sisebancane sikhula siye emfuleni, imisebenzi yasemakhaya besiyenza before sesikoleni. Ibikhona-ke neminye besiyenza imisebenzi uma sibuya esikoleni. Kodwa enye into oyibhekayo babesifundisa yona kwakuba i-responsibility. Ngike ngichaze ukuthi kangakanani kodwa nje ngendlela ephezulu kakhulu. So ifamily nefamily siyabheka ukuthi ifamily nefamily singayibiza ngokuthi healthy family. Ngoba i-foundation ila iqala khona i-foundation yempilo, i-foundation yokuthi umntwana akwazi ukuthi uma ekhula aqhubeke nempilo ayifunde ekhaya. In other words, ifamily iyi-institution, iyisikhungo. Siyasibheka ukuthi khona iy'khungo esikhuluma ngazo uma ngabe abantwana sebefundela umsebenzi baye ey'khungweni ey'thile kuma-colleges nakuma-universities. Kodwa futhi nje kuhlukane kakhulu iy'khungo, zihlukene kaningi, right? Kodwa futhi ubheke ukuthi okay, isikhungo esikhulu kakhulu ilesi sasekhaya, whereby i-solid foundation kufanele ukuthi ifundiseke kumntwana ekhaya, ngoba ngelinye ilanga umntwana uzodinga ukuthi aphume kubazali, esandleni sabazali ayophila mhlambe nabanye abantwana esikoleni. Kungabe i-boarding school, kube ukuthi usofundela umsebenzi-ke kuma uhlala e-res kanjalo kanjalo, kodwa i-solid foundation uyitholile ekhaya ukuthi kufanele akhule akwazi ukuphilisana nabanye abantwana or nabanye abantu. I-respect is one of izinto ezifundiswa kakhulu emakhaya. Siyasibheke nje masikhula, masikhumbula kahle ukuthi uma umuntu omdala ekunikeza noma ngabe yini, angabe into edliwayo noma ukunikeza into ukuthi uyakuthuma, ubuyimukela ngezandla zombili ngoba inhlonipho leyo. Futhi ububonga umzali uma ngabe ekunikeza into. Ngiyakhumbula thina ugogo wethu uma ngabe ungazange wabonga, ubuhlala ungadli mase kunikezwa ukudla, sekuphakiwe ukudla. Uma ungabonganga uthi ngiyabonga gogo, ubuhlala ungadli, ubabukele bedla, then bese uzodla after sebedlile, noma-ke uthole okutholayo uswazi. Right, bekuyindlela bebesifundisa ngayo kodwa ebibalulekile. Fana nakho ukuthi intombazane ihlala kanjani, uyabona iy'phatha kanjani intombazana kuma-stages onke akhona. Lokho siyakufunda kakhulu emakhaya. That is i-solid foundation. Nabafana kanjalo. Ngenye indlela sisuke sitshengiswa nje ukuthi emhlabeni awuzugcina kuphela uphila nabazali bakho, uzogcina impilo ikuphoqa ukuthi phuma uyophila nabanye abantu. So i-solid foundation from home ibalulekile ngoba kufanele ukuthi uma umntwana eseyedwa ngale akwazi ukuphila nabanye abantu. Fana nakho ukushera, uthole ukuthi akakwazi ukushera umntwana, right? Hhayi ukuthi uyoshera yonke into, but khona izinto okufanele akwazi ukuyishera nabanye abantu. Uthole akakwazi ngoba nasekhaya akakufundanga lokho. So sasifundiswa lokho-ke emakhaya. Uma i-aphula lilodwa niyingane niwu-8, lizosikwa ophisi baphume bobo-8. So sonke sizodla kulelo aphula. Ubungakwazi ukuthi ufike ne-aphula, udle i-aphula zikubukela ezinye iy'ngane. No, noma ethi orange noma engathi uswidi uwodwa, uyoqhephulwa lo swidi uhlephule ilo wajabulisa ukuthi uthole ucwecwe elincane. That was the foundation abazali bethu ababeyifaka kuthina, and which was very very solid le foundation lena. Enhle futhi ukuthi iqhubeke. There are some of the things othi uma ubheka ubona ukuthi okay, zazingeye-era ethile or age ethile, but as time izinto zishintsha, khona okungashintshi okufanele sihambe nako njengoba kunjalo, kodwa okunye kuye ngokuya kushintsha. Masikhuluma nge-solid foundation yasemakhaya, yasesikhungweni esiyikhaya, i-institution eyi-family, right? Siyabheka ukuthi ukukhonektha besikufundiswa ngoba as mhlawumbe amantombazane endaweni uma sikhula, there are things ebesizenza ndawonye. Sihambe siyokha amanzi, sihambe siyotheza, siyakhuluma, siyayixoxela. So leyo connection ibibalulekile. Kanjalo noma umuntu esephuma, umntwana eseyophila nabanye abantu uyakwazi ukuthi a-connect. Kodwa-ke nakhona kubalulekile ukuthi
connecta nabantu aba-right noma bangekho right. So i-foundation futhi ifundiswa ekhaya, the solid one, right? Okunye singakubheka nje izintwanyana, imsebenzanyana abantwana abasuke befundiswa yona. Isikhathi samanje-ke singasafani nesaqala, bekuwukuthi amantombazane azoba busy endlini, apheke, yebo nasemasimini kuphi kuphi, abafana baye ey'nkomeni, benze wonke lowo msebenzi. Kodwa manje sekufanele sibafundise bonke bangene ebhodweni. Nomuntu umfana esehambile eseyohlala lapho ahlala khona, uyakwazi ukuyiwashela, uyakwazi ukuyiphekela. So i-foundation yasekhaya, even ukukhuleka, to pray, sikufunda emakhaya. Sithi siqala siya ko-Sunday school, sekuya-connect-a ukuthi okay, ngiyakwazi ukusho ubaba uthi sezweni ngufundile ekhaya, right, sengiyafunda futhi ku-Sunday school, right. Uyakhula njalo nakho khona lokho kufundiswa, right, nasey'koleni, nokuqhubeka nempilo. So ikhaya nje libaluleke kakhulu, nokuthi yini esiyifundisayo ekhaya ezosiza abantwana ukuthi uma bekhula bahambe nalokhu incwadi yezaga ethi khulisa umntwana ngendlela osungaqedelayo.